Uzungizwa hayi yayiphutha lento wayekhuluma lapho. Ya kodwa yaqhubeka lapho kufaka umfowethu uyaphila. Siyaphila siyaphila Ya bafemi siyaphila. njani? Hayi bamkhovile manje ungizwa. Umkhovi impela. Uyaphikisana. Unesipikile Wenze kahle futhi wavuma ngihambisana naye mina siqiniseko ngoba nanobani omunye ungene lapho ku-MK ufuna ukukhovwa naye. Bonke abantu bafuna ukukhova wenze kahle ungizwa wavuma njengobani obenganqaba. Abantu balandela bengenze ngathi abantu basuthi. Wegaza ayesidedela uma kathando masungena emva kwakhe. All right, I can You are a mystery. B&M is not a good place for her. Yebo sis. Has she told you why she doesn't want to leave that job? Mrs. Julie. Listen, Mrs. Julie, starting up a company isn't easy. Hey, yabona ke. Inganekwane. ubuka imovie. Kushuthi ungene kusasa necrash yakhe. Stable, right? But I don't like that she's satisfied with just... Ya qhubeka gazi. Yeah, nami velase izinsizwa ngiyabingelela. Nami velase ayikukumanga umuntu ungizwe akavunyelwe akwenze afuna ukwenza ngempilo yakhe. Ngoba ngithanda into eyodwa. Nithi manikhuluma ngongizwe nithi wayibeka ukuthi inkosi yamabhinqa ngithi zani mbeke. Ningamlawuliki ukuthi wenzani. Mayezenza lezi zinto eqhubekeka ungizwe ezenza against abanye nijabule nikikize jabulane noma sezenza. Mawuyazi ukuthi awumondla ungizwe ungamvimbile ummele ngaphambili ngoba ulibeka iphalishi kwakhe. Nazi ya. Ungizwe akho ndoda izomlawula akho bhinqa lizomlawula ngoba lamabhinqa sethathe inhlangano zepolitiki azofuna ungizwe manje makuvuna wona aye kuona. Kwakukhona amabhinqa asupport iAFF nangelasikhathi. Ayekhona namanje ke la asupport iMK akangamthuka angambizi ngamagama angathi ugqishwe imali ungizwe. Ungizwe akwenza ukuthandayo ngaye. Sizomsupporta siyaya thina e-workshop siye kulongizwe sasiye kuyo na ku-EFF. Siyomsupport ungizwe. Siyomsupporta ezilangizwe sasimsupportile. Amaxolo. No way ayikho indlela ukuthi ungizwa ngayo ko supporta futhi abantu bakhuluma kahle babethi abaze bambeke kuba upresident abangakhali kasiyena upresident wamabhinqa akazenzela into yakhe ahambe emcimbini. Ngafika abantu abathile. And nangesasikhathi nanivuswa ngobusuku nisiya enkandla zange siye sasingamsupport kuleyo siyamsupporta kule. Ababemsupporta bajabula bakikiza nabo ngaleya. Injalo kwemyeni. Kodini lenikikizeli. Engathi kodwa khona engathi la kunina khona umsebenzi sayo ungizwe la kunina ngiyasola. Lutho uthi ukhona noma akekho mayehola noma akekho umndeni wakhe ku right. Kodwa umndeni kangizwe awudli akadle mawuthi umsupport okanjani usivezele ibalance omsendela yona every month then sizotsho ungizwe ukuphoxile angakuphoxi nje ngomlomo. Hayi le voice kafaku kwangathi ka Ramaphosa kodwa. Mina yezwa ke kunjalo ke nala kumabhinqa nakumasikhanti mawukhuluma uvo lwakho ualign nomculo othile nakupolitiki ke ihamba kanjalo. No uyabona wefaku ninomyeza siyabona nambandlelanye mina angisho ukuthi umacingana kangayenzi into ezokwenza ukuthi ibeke iphalishi nesinkwe etafuleni kuye. Wonke umuntu njoba sikhuluma nje asikwazi ukulwela iMK asikwazi ukulwela iANC asikwazi ukulwela iEFF because bonke balapha ngezisu. Ngeke ngakusho lokho esikhala ngakho ngokuthi akathi yena angathi isizwe samabhinqa akayibize ngelinye igama ngoba mayebiza amabhinqa wonke ebiza akangibekisa usiqiniseko njalo mayekhuluma ungumhlazisi ngibeke emabhinqeni ukuthi uhlaziya umculo wamabhinqa uma ebiza usiqiniseko angafuni usiqiniseko ukuya lapha ya ehambisana namabhinqa kunamabhinqa angayifuni into enziwa ngomacingwane asali ukuthi wenzela yena nezingane zakhe ngoba wonke umuntu uma ethatha isinqumo ngempilo yakhe
akanayo umuntu ozomcontrola ngaphakathi kwengqondo yakho ukuthi yenza okufunwa yimi. Impilo yakho impilo yakho. Shado bhuti. Ngiyacela mina bafowethu ngiyaqinisekisa akusoze mina angisaza nenkinga noNgisi. Angifuni ukuqamba amanga. Yabo. Kunje kuphela ngibone ethukiwe evidweni. Yabo ebengiyipostile athi hawo. Ongizwe uthukelwane yabo uthukelwane uNgisi. Ngingena nje ngibuza lokho yabo ngifuna ukuzwa ukuthi yahle kwenze njani. Hayi ke khohlwa ke emvilase kuyathuka ke kulomuzi lo muzi hayi khohlwa akeke wathinta into ehlangene nalo muzi hayi inhlamba ke into yakhona iyawudlula ko Masikhande yalapha. Okay Mfowethu Ushado niyaphila oh bavela niyaphila siyaphila elam nje lodwa welibandla lithi noma ngabe ungizwenzile umcimbi noma ngabe akawenzanga noma ngabe kwini MK noma ngabe kwini FM awuthi gcine thina sodla imali ukuthi kwini bani ngabesabani thina silindele nozowina emva kwaloko siye kuyena simningi imali sidla imali kuphelela lapho. Siyakuzwa bhuti. Khona enga-understand uthi bazodla imali kanjani mfowethu? bazosebenza. Oh no kuyezwakala mnyezi benga-understand imali yakungizwe phela bese ngisho ukuthi uyomkhuthuza yini. Oh hayi. Maybe yamfotela yam-advertisela maybe amfakele ko Facebook nawo Instagram. Cha une company yama security asebenzayo. Oh yeah So okubalekile ithenda nje umsebenzi. Futhi nje into engithi yabona bhuti uShado kuleli side la kade ulikhulumela lakho wedwa ngoba ufike wakhuluma waba innocent kakhulu waqondisa inkulumo yakho yaba wedwa. Ungizwa abantu abamthukayo abamthukeli bona personally or themselves bamthukela ngegama lika babunqamalala noma le organization yabo. Ngiyithandile kuleyo nto leyo bhuti uShado lento ufike wayiqondisela wena ngesingawe wedwa personal ungekho kwi-organization. Abantu uhlangothi oluthile noma i-organization ethile ekhala esebenzisa igama lamabhinqa ekhala ngongizwe. Ngicela ukuyicompliment lapho ngikuzwile ubalela ukuthi wena ukho kuyilento epolitiki but ukhala lana nalana kuphela. Abanye abantu ke bakhala ufaka unqamalala kufaka iMK kufaka yonke lento lokuopposa ama event yonke lento kanjalo. Siqiniseka ukudla igadani lapho wasundwaza nje. Nginibuka. Thule nginibuka. Wemvelasi. Angibhemile mnyaza awuthi 2000 lapha. Uma suyasho ukuthi ubani ongasamzwile kahle ongamthandisisa hle la ku TikTok mase kungena ku. Yazi skin ngizolenza icebo kanti kuubala kangaka. Ushibhile isiqiniseko 2000. Mase uyasho ukuthi ubani oqabele naye la umavela ngabe nisazweni. Phela baqhamuka kanjalo ngizwe ku2 Max ngizwe ku2 Max usangithuka kusasekho umuntu ku2 Max emhlabeni ngizokuthuka ngizwe izolo ku2 Max usangithuka cha u2 Max usasekhona emhlabeni Kodwa nesikhathi yabona kodwa ngoba ngiyazi ukuthi ukhona la ngepokoza lakhe ngoba ukhona la ngepokoza lakhe likayuze imtshelo ukuthi usiqiniseko akaphikisani nomuntu osekwadla amaphilisi okuhlanya. Angena uhulumeni mina ngaze ngaphuka angaze ngalala esibhedlela like nje angiphikisani nomuntu odla amaphilisi okuhlanya angiphikisani na umvelasi uqobo lwakhe mina ngihleza ngisangena ku live kodwa nginokubuka nje ama video wenu bewastishile nithukwana angiyithandi mina leyo nto ngoba ngokwempilo nezinto ezenzayo siyasebenza semsebenzini mase ngizoyithola sengistisha ama video amanye amadoda ngwethuka la umuntu la kwa TikTok wonke unombono wakhe. Exactly. Wonke umuntu unombono wakhe akekho umuntu onolungelo lokophoza umbono womuntu azambize ngonina azambize ngalendlela useless ngayo. Iyona nto okwenza ukuthi thina abanye sibaleke ku TikTok ngoba iTikTok beyimnandi sayikhulumela ngibe useless anti ngilala nawe ni why uzuthi ngi-useless ngilala nawe uzuthi ngi-useless.
kanjalo ngoba sithuka abantu la sibabeka izici beyibekela imbono yabo kusasa uthi uya ku-interview uhlangane naye kuphela ya wazingani ukuthi lo muntu usoze abe usizo empilweni yakho, empilweni yengane yakho, empilweni yomfazi wakho or ebhizinisini olenzayo? Wazingani? Webo bhuti, yazi ukuthi kule abantu abangithukayo. Kule abantu abangithuka ngaxolisa Mnyozi ukuphazamisa. Kule abantu abangithukayo ngizoyilungisa kancane bafuna ukuthi izolunga. Izoqonda yena. Hayi isikhathi esingakanani akusenze ukuzajwala izolunga. Ubize mina yabona lo mcimbi lozayo ubize mina ngiyodila nabesangweni la kwathukayo. Yazi ukuthi webhuti hayi izolunga kamnandi nje. Hayi akuyona leyo futhi ayizokhulunywa. Yobe ngasakhulunywa naye mina ngoyethi phihle nje ngijulele. Sento ngizokhathala ukuthi izinto bhuti uShado zibe kanje la TikTok. La TikTok wonke umuntu empilweni yakhe kuhamba kahle. Wonke umuntu la TikTok unemali akayidingayo. Wonke umuntu la TikTok uwutho. Abantu abala TikTok bonke basebenza imisebenzi abayidingayo lapho bekhona kuyilapho ababehlola ukuba khona. Bonke ba right nje empilweni. Abantu baka TikTok ke lapha. Na into wonke umuntu uphakeme la TikTok akukho lapha shoda khona. U right yena unamandla ngamshaya omunye. Futhi yena uyinkabi lana uyisiqhwaga akekho umuntu onyiswa impilo la TikTok wonke umuntu right. Njoba sigcwele nje la so 350 bani. Khona basebenza bonke lantu abala uzombuza usebenza nini kanti? Ya uzozwa ukuthi kanjani banamabhizinisi benjalo nje. Bahlala komhlanga sanithini. Ba right nje abantu aba right abangasolela uthola. Futhi isiqiniseko bonke abantu bala TikTok bayiziqhwaga bayadubula bayashaya bona bazima bafuna ama location wethu angazi angimongamnika angakwazi ufika na or angabuya yena yonke leyo nto leyo nje yazi ukuthi hey bafethu mina ngazi bonke abantu la TikTok banezimoto bayadrive mfethu ba right nje mina yazi ukuthi kahle kusemovini la kusemovini akekho yabona nje la akekho phuza Smirnoff la mase akekho BMRG la akekho into BMRG esiqiniseko nentombi zakhona zi-actor njalo ke izintombi zakhona zisebenza ngo-curry powder lapha ko-boxer izikalopha o-curry powder la ihite phezulu ekhekheni into nje Nkosi yami ingilozi ephila komunye umhlobo ukala o-curry powder lapha abaxovi abamixiwe omhlophe oyellow isiqiniseko bengingasho ukuthi kalabhana isiqiniseko bengingasho ukuthi khiphana into esenhlizweni Amvela sabe mshawe edelela usho uqina isho intombi zakhona upantshela into engeyilutho nje into engeyilutho lutho hayi liyadelela wonke umuntu right la na so yilento weshodo kade ngisayisho ukuthi ke iyo lento yenza ukuthi abantu babe kanje uma ngabe ningamashinga nonke ngoba nakho uvela nawe ngendlela yakho nawe ukhanda lemtshelo kwakho uyashiselwa umuntu oyinkabo isikhwaga la ku TikTok yonto yenza ukuthi singakwazi ukubekezelelana gcina sekuneyinhlambe ezingaka kuyisimanga ukuthi uthi uyalandelela umuntu okuthukayo uyihlalela emqashweni mhlambe ka 600 rand naye empilweni udonsa kodwa usekuthuke wakutshela ukuthi khona omunye la ku TikTok engangizwa ngendaba kuthiwa ngithuke engitshela ukuthi ethi ngaze ekhuluma indaba ukuthi ngantshontshela imoto kanjani njanyana ngonyaka ukuthi ngacollapse ama business yonke le nto kanjalo hawu na mase ngithi ngiyalandelela izinto abantu abazenzayo umuntu yena ubheke phukuphi udonsa kanzima uyabona noma ngangena lapho mfowethu lo muntu ozokhuluma ngawe nendaba yokuntshotshela imoto kusho ukuthi unolwazi lemonto yakho that is why ngithi ku TikTok thina abanye uzogcina usabe noxoxa kakhulu izinto zenzayo no busy ngazo ugcina ukhuluma nawe yabo yikho mina ngeke Mnyeza ngivuke ngisitha noMvelasi uMvelasi uyiphushela icontent angikwazi ukuba nesitha